Tandoko. Suba kule tani namhlanje sishare nje ngikhanze ngithola abantu abashera nalinye iqembu ngapha nalinye shit amabutho naka amanye ngapha akhona amaphoyisa aqapha isimo siyabona amaveni siyabona amaphoyisa sisedande ke la umhla ka-9 ungolwesibili cabanga nje uma ungathi uyabheka uLwesibili namhlanje akusilona iholiday but ubuke i-crowd ubuke abantu labo ukuthi baningi kangakanani bonke labantu abasebenzi yabo amaphoyisa kuphela asebenzayo la amaphoyisa kuphela asebenzayo the rest abasebenzi sacela nishare mfethu share comment ya ushare nje kahle into sakhona ushare ku profile yakho njengoba si 1.6 something la uma singashare si umuntu ashare ku profile yakho sicela silokho kungaba lula and futhi kungaba kuhle ngoba ngisazoshuba idana kakhulu ngisazoshuba idana kakhulu Dandi.
Hayi kusuka kakhulu ngoba zonke izinto ziphethe indlu. Akukujabulana bafowethu okwedlula lokhu ukuthi ubone amadoda ephume kangaka, ubone omama bephume kangaka, ubone obaba bephume kangaka, ubone odadewethu bephume kangaka. Bafowethu ngiyacela-ke cha niyabezwa nje osisi ukuthi abathuli noma sikhuluma abathuli angithi nina-ke lizinsizwa-ke nina niphethe umthetho. Nina-ke masihamba lapha endleleni kunabaholi phakathi kwethu, kunomeya, kunamakhansela, kunabantwana basendlunkulu. Sizocela ukuthi nje abaholi uma behamba la ushiye isikhalo esingangegxathu emva kwakho. Nami sinenkinga ye-security, kufanele bafowethu kungabi noma ubani ongithintayo. So-ke kufanele ukuthi kube nesikhadlana nje emva kwethu ngenxa yokuthi phela abantu bafowethu nalaba abangasifundi nalaba abathi amakwelekwelo wangahambi bakhona la ebhilweni. Bafowethu kungashiwongo ukuthi sekukhona umuntu oselimele, senzela ukuthi-ke nithathe lowo mthetho, ngoba into esiyenzayo wey'ngane zakwethu niyayibona ngoba nibaningi kangaka. Iyona nto-ke siyifunayo le ukuthi uhulumeni abone ukuthi lapha eDandi abantu bakhona bebaningi kangaka, nabo bathi abayithandi lento. So uma uhlanganisa abantu bakwaNongoma, uhlanganisa abantu baseDandi, uhlanganisa abantu baseMpangeni, uhlanganisa abantu baseGoli, uhlanganisa abantu baseThekwini, uma umuntu ngempela umholi, bonke laba bantu beshintsha eyodwa bethi abantu bokufika abahambi. Ngempela ungahlala kanjani ungabalaleli labo bantu? Siyathokoza mhlonishwa umeya, siyathokoza yini lapha umeya bekhona mthatha khona niyayibona imeya lapho uswaka nje siyathokoza ukuthi phakathi kwethu, siyathokoza ukuthi kube phakathi, ngiyabekezela
Uyabekezela mawujahe. Lalela, uyabona nje thina sokuthatha impela mawujahile hambe lapho ojahe khona. Ngoba thina sizosha umthetho la, sizokhandela wena indlela entsha yokuphila njengomuntu osemphakathini. Ngoba nibonizwe liqobheke kanjena nje abantu abahlale bejahile bengajahe ndawo. Hlala ujahile kodwa ujahe ndawo. Kowuvuzelani lapho mawujahile. Ngoba fanele sikunike umthetho ukuze kungashisi izitolo la bese kuboshwa mina kuboshwa umeya. So ungezi la okufanele khona sizolwela khona izwe uyindoda ufuna ukuzoncenga wena. Akuncengwana lapha einsizweni. Kutshelwana iqiniso, kwenziwe iqiniso, kuphilwe iqiniso. Ngoba abantu bonakele kanjena nje, ilento yokuncengwa bebizela into ebaluleke kubo. Umuntu afuna ukuncengela into ebaluleke kuye. Asingakwenzi lokho ingane zakwethu. Asakhe nizwe. Senginibongileke ingane zakwethu siyacela ningaphushi kakhulu ngoba kunabaholi phambi kwethu. Esifuna ukwenza kuneyini ingane zamantombazana. Abanye baphethe imboko njengami sizothi siyaphushana ubhoko limaza intombazana asewona kamadoda makulimala intombazana seyikhona ngoba kufanele kulimala intombazana seyikhona. Khiphani ipolitiki leya yamatoyitoyi senze into yethu kwaZulu sithi Zulu.